أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela ngingu Allah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwami. Bese wenza imikhuleko yakho futhi yenza ini imikhuleko yakho ukuze ungikhumbule ube nobudlelwano nami. Amazwi kangikhona la, amazwi kamenzi wami nomenzi wakho nomenzi wezinto zonke. Uthi yena ungu Allah, uyasitshela igama lakhe. Yena ungu Allah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Senze imikhuleko ukuze sibe nobudlelwano naye, sihlale simkhumbula ngaso sonke isikhathi. Ngisaphinda futhi ngithi mina kubo bonke abakhonza uJehova mabazi ukuthi uJehova akuyena umdali wezinto zonke. Ngisaphinda ngithi kubo bonke abakhonza uJehova abazama ukuthola omunye uNkulunkulu. Ngimtshelile ngathi bawu7 la eBhayibhelini. uJehova wokugcina umkhulukudu omdala, uJehova akuyena uNkulunkulu. uNkulunkulu onjani ozemhlabeni abonwa abantu ngapha bese khipha amagama ukuthi akekho ngangibona aphile. Kodwa uMoses wambona waphila, uJakobe wambona waphila, uDavide wambona waphila. Hayibo, vulana amehlo bantu bakithi. Kudlalwa ngani la eBhayibhelini? Kudlala uma uBlack mampatile ngani? Kudlala umacashelana ngani? Kudlalwa ngezingqondo zenu, kugenzilwa ngezimpilo zenu. Ngisaphinda futhi ngithi mina uJehova akayena umdali wezinto zonke, akayena umenzi wezinto zonke, akayena ungikhona. Wena osakhonza uJehova awuzami ukuthola omunye uNkulunkulu ongcono kunoJehova. Angikuphindele, wena osakhonza uJehova awuzami ukuthola omunye uNkulunkulu ongcono kunoJehova. Awukumzama ukumthola ngoba la uJehova isibhicongo ngane yakwethu. Awulalele nje la nguGenesis 3. Lalela nguGenesis 3 iverse 8. Base bezwa izwi likaJehova uNkulunkulu ehamba ensimini. Ehamba, uNkulunkulu uyahamba ensimini. uJehova ke lo yakuyena umdali wezinto zonke. Kusihlwa ngokuphola kwelanga. Walinda ilanga belishisa kakhulu waze wezilanga mase lipholile. uJehova ke lo osaba ukushiswa ilanga kodwa lidalo uye. Ngiyakutshela namanje ngithi mina uJehova akuyena umdali wezinto zonke. Lo osaba ukushiswa ilanga elidalo uye. Thina unjingalwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyasitshela ukuthi ngelanga lokwahlulelwa umdali welanga uyolibamba ngesandla sakhe sakwa right, alibambe ilanga, abambe inyanga ngesandla sakhe sakwa left. Sitshelwa kanjalo thina ngomdali wezinto zonke. Lo ongafuni nokulibamba usaba ukuthi lizomshisa lile 150 billion miles away from ku planet Earth. Akuyena umdali welanga lelo. Loyo akuyena. Lalela ke. Ithi ke uAdam nomkakhe bacasha ebusweni bukaJehova uNkulunkulu phakathi kwemithi yensimu. Awuzwe nje baze bayamcashela nokumcashela ensimini edalo uye, ehlathini elidalo uye, ezihlahleni ezidalo uye, bona bedalo uye. Lalelayo ngokutshela lo thina esimkhonzayo, thina ama-Muslims, thina amaSulumane esimkhonzayo, njengoba abantu bewu8 billion emhlabeni wonke jikelele, usibona sonke ngesikhathi esisodwa. Ubona ngisho intuthwane ephila phakathi kwembokodo emnyama, ngobusuku kumnyama, uyayibona leyo ntuthwane leyo.
Uwazi yonke into ephakathi kolwandle ukuthi kuney'nhlobo ezingaki zey'nhlanzi eziyinkanyezi, ama-starfish, kunamasilayoni amangaki, kunemikhomo emingaki, kunoshaka abangaki, kunama-octopus amangaki, kuney'nhlanzi ezingaki. Lo thina esimkhonzayo. Kodwa lo Jehova lo wahlulwa ukubona abantu abayi-2. Abantu abayi-2 bemcashele ey'hlahleni. Umdali wey'nto zonke loyo, umazi wey'nto zonke loyo. Hayi, awucabange kaningi, awucabange ucabangisise. Mayeqeda lapho uyabafuna kababoni bamcashele. Adamu, ukuphi na? Uyamfuna kamboni? Abantu abawu-2. Njengoba lo thina esimkhonzayo ebona wonke lo 8 billion, ngisho nazo zonke iy'ngilosi, zillions and zillions and zillions and zillions zey'ngilosi ezisemazulwini akhe 7. Akwazi ukubona ngisho iy'ngilosi lezo kuyizo ezengamela isihlalo sakhe. Hayi bafowethu, ngeke. Akuyena umdali wey'nto zonke uJehova. Ngisakutshela namanje isiphukuphuku sikaNkulunkulu. Mawufunda incwadi kaNumeri 23 ivesi 19 ithini? Ithi uNkulunkulu akayena umuntu nandodana ukuthi azisole. Kodwa lalela kuJehova wakho-ke. UJehova wakho wenzani? Vula na uGenesis 6. Kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni, nokuthi zonke izizindlo zemicabango yakhe zimbi. Njalo wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni, wadabuka enhlizweni yakhe. Umdali wey'nto zonke lo. Izwi incwadi kaNumeri ithini? uNkulunkulu akayena umuntu nandodana ukuthi azisole. Vuka Dakhi, vula ingqondo, konakele kudlaliwe ngawe. Ngisaphinda namanje. uJehova umgulukudu nje wento esingayazi ukuthi waqhamuka kuphi. Wena-ke osakhonza uJehova, ngitshelile ngathi la eBhayibhelini bawu7 onkulunkulu. Awuzama ukuthola omunye. uJehova, the last biscuit to crack. Khulumela isilungu-ke ma. Ogcina-ke uJehova ongamkhonza, umgulukudu omdala, umhuqa wensangu owathi abantu abaphuza utshwala. Ngisakutshela namanje. uJehova umgulukudu omdala, umhuqa wensangu owathi abantu abaphuza utshwala, yena ebhema insangu. uJehova-ke lo. Nangi khona manje uyazisola ukuthi udala abantu. Ubadale kanjani ungazi ukuthi bazokona ngelinye ilanga? Kanti umazi wey'nto zonke kanjani? Yeyi, kudlaliwe ngani indle emnyama. Mawuya lapha kuGenesis 1, ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Wadala izulu nomhlaba. Wayemephi mayelidala leli zulu nomhlaba? Wayekuphi mayelidala? Ngoba mawuya lapha kuMateyu 6 kuthiwa wokhule ukuthi babowethu esezulwini. Uyabona ukuthi kudlalwa ngawo. Wangena nini phakathi kwalizulu? Ngapha uyalidala izulu nomhlaba. Ngapha usephakathi kwalizulu, usesezulwini. Hey, kudlaliwe ngawe Dakhi wakithi. Mina ngizokutshela nje iqiniso njengoba linjalo, ungizonda mangabe ungizonda. Kudlaliwe ngawe. Vula ingqondo, vula amehlo ubone iqiniso. Thatha lento ayinabungozi, isikhathi usenaso. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho onelungelo lokukhonza ngaphandle ka Allah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam isithunywa sakhe sokugcina. Ngiyabonga.